Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fish Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for your love and support. I appreciate you. Siyahleba ngendlela ehlelekile, sihleba kancane, siyadlula, asideleli, siyahleba nje. Lana singoMakhumalo. Makhumalo, the third wife. So Makhumalo mabe qala ukuvela ushilo ukuthi yena noMasawulo lo ngasekho emhlabeni umoya wakho ulale ngokuthula babe abangani. So umngani babo bakhula ngalendlela yokuthi uMakhumalo agcine sehlala noMasawulo endlini yakhe emthengela ilunch every day. Lokho kusho uMakhumalo. uMasawulo ngaleso sikhathi unkosikazi, uMakhumalo uyintombi. Indlela bebezwana ngayo, uMasawulo bengafuni ukuthi uMakhumalo aye ekhaya ngama-weekends. So ngiyayibuza nje mina, ngithi eMzansi eSouth Africa unkosikazi nentombi baba bangani kanjani? Ngithi hayi, kwase kuba sa-Nigerian movie manje. Hayi, ngoba phela unkosikazi udinwa nje imessage ingene efonini. Unkosikazi ukwazi ukusensa imessage ingene efonini ukuthi le intombi. Uthola ukuthi-ke kulowo muzi sekuzolalwa kungakhulunyiswana nje ngoba kungena imessage. Ngikhumbula ihlaya lalenziwa omunye ubhuti kodwa angasilo ihlaya. Ethi waxabana nonkosikazi wakhe bebanga imessage. Yena-ke useme ngokuthi phela le foni ishibhile, ayikwazi ukuthi singazibhidlize into enkulu kangaka. Usho ifoni eshibhile. Enza ubugebengu, azi kahle ukuthi inkinga akusiyo ukushibha kwefoni, yinto ephethwe yifoni noma engene efonini. Angikho-ke lapho. Ngibuka nje ukuthi uMasawulo shuthi wayenenhliziyo efana nekaMakhumalo. Ukwazi ukuvuma izinto eziningi. Unomoya okwazi ukwamukela. Ngoba phela manje makufika intombi njengomakoti ureacta kanjani or njengonkosikazi. Wavele wamgona wamthanda. Hayi sesiyadlula-ke kuMasawulo. Nangu kuMangwabe uyafika kukhona uMakhumalo. uMakhumalo noMangwabe futhi baba bangani. Kanti leyo bungani ihamba kanjani? Noma ubungani obuhlukile ukuthi hayibo, yazi ungifice la, asibambisane. Mhlawumbe uzofika phambili noma mina ngizofika phambili, asigijime kanye kanye ngoba phela manje bakwi-race. Akekho owaziyo ukuthi bazofikaphi ngoba besayintombi. Sebeyazwana, sebebangani. Noma kwakuyi-friendship yokuthi hayibo, yazi thina sibuyaphi, nina senile yini, mina ngithola ukuthi nawe usukutholile yini. Noma nje i-friendship efana nabo bonke ubungani ukuthi hayi mfethu, mina ngikanjena, ngithanda lokhu, ngithanda ukuzikhipha ngomuntu okanje, so asihlangane sikhiphe sazane sibe abangani. Mina ngithanda ukufunda, mina ngithi hayibo, ngiyayibuza nje ukuthi phela lobu bungani babo buqale ngoba kukhona ubaba uMseleku bahlanganisile. So bubungani obunjani bokuthi ngikubhekile njalo nami ngiyakubhekela ngisekhoneni lakho, noma bewumngani bekhamera ukuthi okay, nayi camera action. Mangwabe-ke noMakhumalo sebeyathandana kumnandi kwabangani. Niyakhumbula umayeni ethi phela mabebona ikhamera abanye bavele benze ezinye izinto, baya-pretend, kodwa uma ikhamera ingasekho umuntu ubuyela kwizinto zakhe. Ngabuka-ke mina kule 4 ngathi hayi, uMacele ngiyam-understand-a. uMacele ngeke ngisho ukuthi uya-pretend-a ngaleyo ndlela. Umayeni uyangihlekisa kodwa nje angim-understand. Usisi uhlele kwi-Candy Crush ngaso sonke isikhathi. uMakhumalo u-understand-a konke. Lokho-ke okwakhe kungididayo ukuthi she's so understanding, yonke into uyayivuma. Ngala uMangwabe useshintshile,
abantu bathi phela unesi. Ngithi mina manje uzasothi ukuba unesi le azokufaka nasekhaya aqinise inhliziyo yokuba unesi. Kodwa-ke ekugcineni zithandwa bosisi bami nabafowethu. Asideleli la, siyahleba ngendlela ehlelekile. Wena ukucabangani ngale friendship ngoba phela manje asisayiboni imimoya nje ngathi ayisezwani kahle ngoba ukubone nje omunye ebheke phansi nomunye ebheke phansi ukuthi lethu iyazibana. Ngeke usasho nje ukuthi uMangwabe noMakhumalo laba behlezi kunamahagi andize emoyeni nokiss lapha nalapha nokuhleka kancane kancane, akusafani nje. Noma omunye wabona ukuthi lo ngeke ungizela ngenye indlela, nomunye wathi lo uzothatha iy'ndaba zami, yabo into efana nale. Asazi bengisho nje ukuthi bo baba abangani beyintombi bobabili, waphinde futhi uMakhumalo waba umngani wonkosikazi. Kanti ubungani lobo kanjani noma yimi engabazi ubungani ngoba phela bo uma abantu behlanganiswe umuntu oyedwa kujwayelekile ukuthi bezwane nje ngokuphelele. Kodwa sazi-ke siyafunda every day. Thank you so much for your love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye.